UZandile Mndaweni uthi kuningi ukuhlukumezeka akuthola kumyeni wakhe weminyaka eyisithupha owamkhetha emkhosini womhlanga, okufaka phakathi nokweqa iziko enenyanga eyodwa ebelethile. Ngithe ngisanda kushada naye, wayefuna ukuthatha umuntu wesibili kuyo le nyanga lade ngishada ngayo. Okay, lokho kudlule ngoba mina naye ngisho singavumelelanga wayefuna ukuphoqa ngenkani. Efuna izintombi kade zingibhincisile emkhehlweni. Kuthe mangabe esebona ukuthi okay ziyamchitha izintombi lezi nje bese umuntu onolaka kahle kahle. Kuthe ngelinye ilanga masise khona le emshadweni wami naye ngazala ingane yokuqala. Leyo yokuqala ingane nakhona ngizala useneyinkulumo zokuthi mina ngiyinyomba ufonele umama lo wayengihlola. UMndaweni uthi uma ezama ukushiya lo myeni wakhe wayemfaka ezinkantolo zendabuko afike aphume phambili. Bengabahloniphi bebahambisa ngisho inkantolo abazali bami. Ngoba mina naye sike sashayisana ngagcina sengibuya la ekhaya. Ngibuya ngikhulelwe. Engixoshile wathi angizwa ngenxa ukuthi ngihambile ngayisibhedlela ngingenafoni ngenalutho ngakhona ukuxhumana naye. Ngihambile ngayisibhedlela ngangamtshela ngabuza bezokutshela kanjani. Wabuya esengibekela impahla zami wangixosha ukuthi angihambe ngibuyele ekhaya ngoba angiyalekile. UMndaweni uthi lona wesilisa usefaka izingane zabo ezimpini zabo kangangokuba wazilanda ngodli kumama wazo. Fika namaphoyisa sisilele ethe ukuthi uzofika next week. Ingane sasilele nayo afika namaphoyisa singqongqoze amaphoyisa awu4 akhona khona la eLondi. Athi sisi sizobopha umama wakho uthi usenqaba nengane. Uyabonakala kwicamera yamveza umkhwena wakho uthi wena umama uyena ohambile olanda ingane nangevela kwemzini wakho le kanongoma uthi uyilandile ingane so bamvulela icala kuthiwa useyanqaba nengane njengamanje. UMndaweni wahlangana nalomnyeni wakhe eneminyaka eyi19. Umyeni yena eneminyaka engama-24. UMndaweni oneminyaka engama-32 uthi uzamile ukufuna usizo nakosonhlalakahle. Siyakhathazeka kakhulu njengomnyango uma kuqhubeka kuvela izehlo ezifana nalezi. Sithumele njengamanje abazovukela khona ekseni kulo wamndeni osonhlalakahle bethu kanye nomphathi wethu wesifunda osebenzela khona lapha eZululand ukuthi balisondelele eduze lolu daba. Kodwa-ke nizokwazi ukuthi njengomnyango njengoba sihamba phambili ekuvikeleni amalungelo abantwana nanokufundisa nje futhi ngawo, silithathela phezulu lolu daba ukuthi-ke sifinyelele laphaya. Imizamo yezindaba zethu yokuthola obengumyeni kaMndaweni oneminyaka engama-37 ibhuntshile nakuba ubethembise ukuhlangana nathi. UZandile Mndaweni uthi yinye nje vo into aseyifisa ukuthi izingane zakhe zibuyele ngakuyena. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 nginguNozipho wakwaXaba ngibika ngisemabedlane Olundi KwaZulu Natal.